Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usana sembo siyaxoxa. Bo mama, come duze. Bo baba, come duze. Abafundisi, come duze. Obhuti abasengu, come duze. Kodwa ngemanje. Oh, eyabafundisa ngiyifakanga ngiyaxolisa. Abafundisi noma bengama kancane bengaze bethi hayi le ntombazane i-wrong kakhulu. Eyabafundisi yes. Lena ke obhuti abasingle kanye nabashadile. Bobhuti bami, bomalume, dade nawe okhathazekile ngobhuti wakho sekhulile, umalume wakho ufisa umalumekazi. Kubhuti wakho ufisa uSqueeze. Kune-material yabantu besifazane ebese kusolakala ngathi ayikho kanti ikhona. Lapha-ke abokuqala yilaba thina ngisithe nje lapha kuthando nesithembu. Ngiyakholelwa ekutheni sibaningi kakhulu abantu besifazane ababuka le TV show ngoba sisuke sahagwa uthando lalamakhosikazi ngokuhlukana kwabo. Kuthi-ke kuvela izidubedube kule TV show. Izidubedube okuvela kahle ukuthi nangu umuntu wesifazane nangumama nangudade evelela isimo esithini ekuthenini thina ke sizama uku-analyze isimo noma uku-understand avela omunye noma sekuthiwani indoda iyahlonishwa. Yizwi leli lomuntu ofuna indoda azoyihlonipha. Mina ke ngithi ke sebenzani bobhuti nibathathe. Kuvela isimo la sithi sina hey kuma emotions khona i-breaking point khona i-boiling point. Masikhuluma nge-breaking point ne-boiling point athi yena indoda iyahlonishwa mthatheni aye endodeni azoyihlonipha ngoba manje asikwazi ukulalela umuntu ohemayo. Ehema nje emqondweni wakhe ayikho into ekhona ukuthi indoda iyahlonishwa. Sikhuluma ama-emotions abantu esibabukayo, sikhuluma nge-mental health, sikhuluma ngezinto zokuthi i-environment make yaba toxic ngisho ngaba i-workplace izokushintsha. Sizama yabo ukuxoxisana ukuze sifike nama-solutions njengomama. Kodwa sithathe i-TV show ngoba ku-TV show kuzoba nesikhathi la sifunda khona. Ku-TV show kuzoba nesikhathi la ama-emotions ethu egamanxa because siyabantu nathi. Avela udade athi indoda iyahlonishwa. Indoda iyi-oxygen kuye. Mthatheni aye kwindoda azoyihlonipha ukuze akhulume into ezwakalayo because lana sibona umuntu engathi yena ukuma auditions kodwa usabuvela athi nje mina ngina 35 kodwa ngiyabona ukuthi njengoba ngino 35 khona indoda kufanele ukuthi ngiyihloniphe ngoba asikwazi ukuthi kule ongayazi wena ukuthi yenzani kulabo abakhalayo uzosumela ukuthi indoda iyahlonishwa. Umuntu wesifazane wokuqala ke lothi indoda iyahlonishwa mthatheni. Number 2 yilaba abathi happily married. Athi udade yena mina angazi ngikhulume nohusband wami ngize ngimkhombe. Umbuzo wami uthi wena ke dade lapha yana ngoba usister wife ngifuna ukubuza la ungiphendule ngeqiniso. Kwaye kwenzeka yini uSqueeze wakho wathi kuwe uyasangana? Wathi uSqueeze wakho wena uyahlanya. Wasithi wena le ndaba le usulindele ukuthi uhusband omnyeni wakho lo ongakazi umkhombe ngomuntu uzofika ke naye abe nokuthi lento le akayidlulise ukuze noma ningazwani noSqueeze kodwa nisale nakho ukuthi aninawo amagama asale eyinhlamba. Bake basho emzini ukuthi uyasangana wahleka wena. Basho ukuthi uyahlanya emzini. No husband wafike wanezezela kuloko ngoba ezwa kusayigama engathi liyihlaya. Ngoba manje angifuni mina uhusband wakho lo omhlonipha ngalendlela ukuthi wena awumkhombi umqhathanise nesimo esingakaze sikwehlele nento futhi engakaze yenzeke kuwe. Mhlambe futhi ke sibonga umusa kaSimakade ukuthi ngeke iziziyenzeke. Kodwa wena ube nokuthi ngoba uhlonipha ngalendlela. Ngoba wena dade mawukuthi kulo marriage yakho nalo husband uzivezela yena. Angifuni ukuthi mina wena ufuna ipolyandry because kunalomunye ufuna ukuprova ukuthi ngempela uyahlonipha kodwa unkosikazi womuntu. Cha,
Angifuni futhi ukuthi uhusband wakho ngiyamsola. Angimsoli ngalutho, kodwa nje wena mina angazi ukuthi kungenzeka kanjani isimo ongakaze sikubingelele kodwa ufuna ukusiqhathanisa nawe ujabulile, because ukujabula kwakho bekuzokwenza wena uthi hey bakithi omama fanele sibakhulekise because izimo ezinje asizazi. Ungasuke uyicompare manje lento esikwenza ukuthi wena uyiqhathanise nesimo esibitha. Wenzani uhusband wakho dade? Nina angithi yini nalaba enithi masenibuya nixoxe indaba singasakholwa lutho ngoba wena usuhambe wahamba uqamba amanga. Uyiqhathanisa kanjani nendawo ongakaze ufike kuyona? I-boiling point yomunye umuntu ngesimo esingakaze sikubingelele uqhathaniselani naso? Uyabona ukuthi ngesikhathi uphapha phela kusho mina uma ungifuna ngizokusendela i-location usho ukuthi asihlangane kuphi ngoba nje ngizokuphendula ngale ndlela engitshela ngayo ukuthi uphapha because soft life bomshado wakho bekungeke wena kuze kuwenze uziqhathanise nabantu abadiniwe esize sithi thina awu bakwethu hambani kwi-therapy, awu bakwethu hlanganani njengomndeni kuhlalwe kube salayini. I-therapist iqale ekuqaleni ukuze sizwe nifike kwi-solution. Uyaphi lapho? Wake waba na yini wena kwimfishi engizokubalela yona ngoba usuyiqhathanisa nalesimo? Yini lena ukuthi wena une-happiness and joy kodwa ufuna ukuyoyiqhathanisa nabantu abakhombanayo? Uyabona ukuthi uhusband wakho uyasitshela ukuthi unjani kodwa sikubuzanga ngokuthi nje uphethe ukuphapha. Niphaphelani bomama? Ngoba manje isimo somuntu ongasigqokile usi-understanda kanjani? I-breaking point yomuntu angakayibeki step by step, angakasho futhi ukuthi i-foundation njalo yakho konke lokho iqalila kwezala kodwa ngilobu ngime ngokuthi hey umnyeni wami fanele ngimvikele, kanti ekuthuleni nasekuvikeni kulimala wena ngaphakathi. Wena uyaphi lapho gorgeous? Ngoba phela u-happily married. Uhusband wakho lo nje okuspoiler, kungasikho ukuspoiler kuphela, okuhlonipha. Wenze environment yokuthi nina ningakhombani. Why uyiqhathanisa nabakhombanayo? Niyabona ukuthi niyasiphaphela? Mase nisiphaphela nibone ngathi kufanele sibe nendaba sithi hayibo lona jabule ilona othi hey kuyamangaza ukuthi mhlambe imishado ihambe ifike kulesikhathi, kodwa-ke kwabanye bayadlula, abanye make bakufika lesigaba bayakwazi ukuhila bebuye, abanye kuyayidinga i-separation ngoba sekuze kwafika leso sikhathi. Umuntu lo okhuluma ngesimo esingaze simbingelele, umuntu lo okhuluma mhlambe ngesimo asedlulile kuso kodwa kwalungiseka, because labantu besifazane bahlukene. Khona lo phaphayo-ke, lo phaphayo yilo ofihla uhusband wakhe kodwa ebemu-expose ngoba sina siyalalela siyifunda i-paragraph futhi kodwa mina umnyeni wami angaze ngimkhombe. Ubuzomkhombelani? Wake washona ukuthi uyasangana? Ngoba phela sizama ukuthatha-ke manje le situation siyilinganise. Wena ngoba awunabo-ke o-sister wives, uno-squeezer, unomamezala, mhlawumbe uno-aunt, sewakhe wahlanganyelwa wena kwathi uyasangana no-husband wakho wafike washo naye wathi ngempela phela uyasangana, kade kuyena okufake ezimweni mhlambe abanye zaku-expose as umuntu onjani. Yena-ke sekufike ezoba njani, ezokusiza aphinde futhi enzele ukuthi bekuhloniphe lapha asebekukhombe njengomuntu osangene. Pho wena uphaphelani? Ngoba manje lento yokuthi wena uthi angaze ngimkhombe, mase kuba khona abesithathu-ke ithi TV show ithe yona iyo-reality TV show, and mabekhombisa ama-conflicts or disagreements or ukungazwani bakubeka etafuleni.
lona uthi ngoba ngolwakho ulazi kune-strategy sokuthi uma ucasukile gijima uye ekamerweni, abasuke lapha etafuleni behambe beyokhiya umnyango, sizwe-ke ama-voice sithi umsaleko noMayeni baxabanele ekamerweni, kucishwe-ke kube mnyama ukuze kukhombise phela ukuthi kusebusuku khona lapha kwikhamera. Yini kahle kahle abasuke lapha etafuleni begijime beyokhiya ekamerweni, kubhalwe ukuthi njalo Mayene's bedroom, ukuze sazi ukuthi nje le nto abayibangayo bayibanga lapha ekhoneni embhedeni. Bakushuthe kanjani-ke lapho? Bakushuthe kanjani? Ngoba phela kuthiwe i-reality TV show iyeza, kwafika i-high tea party. Kwi-high tea party wegazi kwakumenywe omunye umama ozoba yisikhulumi. Yila engakhetha khona ukuthi oShabeni ngiyaphakathi. Wathi loya mama ikhuluma namakhosikazi esithembu, wathi lo mama kufanele nisubmit. Yaphakamisa iqueen yasoShabeni yathi nje uhusband aka-create i-environment eyenza kube lula ukuthi usubmit. Emshadweni akufanele uhlezi uthi amen haleluya, amen haleluya ezweni likababa, kodwa ngoba nibabili kule jeni hambisanani. Ngeke uvume into eshiwo abanye ngoba ibasebenzela usuthi nawe izokusebenzela, ube wena ubani uyiqueen yasoShabeni. Kathi haleluya, ngoba namanje ngisathi haleluya, weJesu ingiselwe impempe nevuvuzela. Ngoba sengiqalile sengikhuluma ngosizo ngithi noMayeni kube kuduma ivuvuzela, kube kuduma impempe, angazi ukuthi ngizothini. Ngoba wathi-ke mina Mayeni Mseleku ngizobakhombisa abantu ukuthi kuhle kubi la, kodwa kuyenzeka okuhle kusuppresse okubi, kuthi i-weight yokuhle iye phezulu, kodwa nakho kube kulandela, because impilo injalo nje, isi-challenge kanjalo impilo. Empilweni uyayuthi mhlawumbe nomunye sethi uyagive up, sengisho nje impilo ijeni yayo. Omunye uyayethi uyagive up ebe nento yokuthi kodwa ziseningi izinto ezinhle engifuna ukuzenza noma engakayitholi, engagive up, sengisho impilo yodwa-ke. Nomunye mhlambe efike mhlambe kube uhangwe imicabango yokuthi ngihlulekile ku-1 2 3 4 5. Omunye vele njengoba nje ngiphila usazoba kuningi okuhle ngikwenzayo. Nomunye azayazenzele yena ilist athi nazi izinto ezinhle esengizenzile, ake ngishayele ihlombe, nazi engihluleke kuzo, yiziphi engayilungisa. Nina yini la nenze ngathi anikho kulomhlaba esiphila kuona. Mhlawumbe ngibuza nje kulaba odade base-South Africa, niphila kibantu eSouth Africa? Ngoba manje masusifikela nokuthi indoda iyahlonishwa, mina ngizoxoxa ngithi abanye omalume bethu bake balala ezimotweni benezindlu zikanokusho, kodwa bayifuni into yokuthi babe wrong kuphi ezegcine endlini yanokusho ekhanda oyena yathonga oyena walala emotweni. Wathi maye sibheka isimo esamenza wakhiyela endlini yakhe kwathiwa lala egarage, uma ungalala egarage wabona yini ukuthi fanele abuyele kanjani. Abanye bake babaleka emzini yabo baya emakhaya kubo bayolala u-1 week beshadile, and akubaphoxi ndawo lokho ngoba yinto bona abathe nje noma-ke kwenzeka lokhu, kodwa ngiyayazi leya mpilo and ngifuna ukuqhubeka nayo, naloya muntu ngifuna ukulungisa naye. Abanye bake bafika ku-quarter ekuthukaneni, kodwa bangathukana. Ngoba manje le nto le yokuthi wena uhleli ubuka i-TV show uzenze umuntu oqokiwe ukuthi uwe ozoba i-manager ye-anger yabo bonke abantu obabonayo, sizokushaya sikubhuquzise phansi, sikubuza ukuthi ubani okufundise lokho, usikhulumela ingane kwani. Yini inkinga yini?
Nkosi yami, abantu mabeke basukela lona engathi mina kule TV show maye khona, okusho ukuthi ngisazoyibuka ngoba kuye kube khona inganekwane lapha ngize ngithi hey, engabe kwakwenze njani ngibuka le nganekwane. Le nganekwane lengafa kobani kuyo. Kuvele kuthi shwi unesi, ngithi hayibo, uthini unesi wami? Unesi athi hey, kwayena lo esishade naye usadinga obaba abadala beke bemfaka amagama athile. Ngithi mina hayibo, kanti isibhedlela sifike sithini kunesi? Ngiyahlala ngiyibuka le show. Kube khona omunye ophakamisa isandla ethi nje kodwa ubuhle nobubi balento ngizoza nabo. Ngesikhathi behalalisa bethi kuhle konke, angizukunishiya ngaphandle esadini lokuthi nawo ama-disadvantages akhona. Azinikele umuntu ayikhombise i-reality yento akuyo. Nina-ke nivele nifuna ukuthi asizwe ngani. Angiyazi indaba yabantu ukuthi bafunani. Ngize ngithi mina, yazi umuntu okhombisa ukuthi uphethwe yikhanda uthola amaphilisi e-headache. Ngizwa leyo nto. Umuntu othi kubuhlungu ey'nyaweni urabha emasaje iy'nyawo. Ilaphi into. Umuntu othi ngilimele kuyabuza ukuthi ulimele ngakuphi ukuze asizakale kule ndawo elimele. Nina nifunani-ke? Hayi, abagijimi beyokhiya ekamereni belwe phakathi, sizobamba ngamazwi sithi yizwi likaMayeni, yizwi likaMseleku, kodwa kushithwa i-reality TV show. Hayi, bebesekamereni bazongena kanjani ebedroom kube kushuthwa phambi kwekhamera? Ngoba phambi ikhamera ifuna i-light, ifuna ukuthi ibe clear, ifuna udirector abone. Manje odirector bayoma kuphi-ke? Bayoma emnyango wasekamereni laMayeni base bethi Mayeni khuluma. Hayi nina, hayi aniyazi into eniyifunayo futhi nje aniyazi. Kuthina-ke sisoshabeni ngicela siyeke, sayikhethela ukuya khona. Manje sifuna ukubuya siyobuya. Kodwa bese ngisho ukuthi oshadile ezethi mina umnyeni wami Nkosi yami angaze ngimkhombe ngomunwe. Wawuzoba umkhombelwane. Wase wake wakuthuka yini? Wakuthuka waseyahleka. Wayekuthuka yini? Oh, umnyeni wakho loyo washo ukuthi njalo we mama ngizoloko ngizama ukuthola izingane eziningi ngaphandle. Mase emva kwalokho siyobona ukuthi senze njani ngoba ngeke ngize ngikuncenge. Owakhe ulobe kukhumbuza njalo wafika kimi ungelutho suyutho awuthula uthi du ungakhali. Owakho loyo husband nawe ke wasuyahleka ukuthi ngempela ngangizoba yini ngaphandle kwakhe. Hey mina ngeke. Hayi musuhamba uyibangela isicwacwa ngoba phela manje mawuhappy Nkosi yami sikuzwa ngokuthi wena uworried ukuthi ubona abantu behlelwa izimo ezingazazi kodwa bafisela okuhle. Kunoma yipi into abazoyikhetha ekugcineni ukuthi basebenzele ubafisela okuhle. Kwenziwa yini lokho? Wena uphole enhloko, wena u-right, wena uno-husband okuthandayo, wena uno-husband ongakhohlisa abantu uthi unje ebe enje. Uyabo? Wena uno-husband ukuthi sukuma esontweni ushumayele kodwa ubuka ukuthi hey abazalwane bazomhalela mase ngizompraise esontweni. Uyabo? Wena uno-husband ukuthi nje emsebenzini hlala umncomo kodwa ubuthi hey angibathembi laba sebengaze bem-DM noma sebengaze bezame. Uyabo? Wena kodwa manje ngoba uno-husband nathi singamazi lo wenza ukuthi ziqhathanise noMayeni, uhusband kaMayeni esilobo siyibuza ukuthi igama elithi delusional lithi dismissive uyawazi nomehluko hayi ngamanga nini. Mina nje angibathanda abantu abanamanga. Choni hayi. Hawu usho ukuthi wena uno-husband nje okulekelela ekusize yonke into nje upresent uthi isho kancane ebesela zithi zixakayo ubuye uthi ngizothulula kuyo ngoba sibambisene kodwa ufuna ukuyiqhathanisa noMayeni.
Wena uno-husband othatha ngisho ingane le kuyeyakho, afuna ukuyikhweza ekhanda lakho, afuna ukuthi ikudelele, akhombise sengathi ingane ihlakaniphile kunawe, kodwa wena uma wayo. Yini ndaba? Awu, nisixakile bakithi, nisixakile. Bye bye.